ufuna into uNkulunkulu uyayicela. Mawufuna into nje uNkulunkulu uyayicela. Ngoba nasesintwini babefuna into bayayicela. Leli gama uJesu alisho athi celani khona liyophiwa libaluleke ngendlela ezimangaliso. Uyazi ukuthi khona into nomndane khona into ongayicela uNkulunkulu ungadingeki ukhulume ngomlomo kodwa kudingeka uyinikele. Isakhona bazalwane uyinikele. Lapha kunebandla la elikhona likhona likhulu. Umfundisi wakhona akabathandazeli. Kodwa uza nomnikelo ufike ubeke phansi usho ukuthi ngicela ukuthi nokuthi abesethi hamba inkosi Kristu. Isakhona hamba inkosi ubusiso usucelile yena wesededele isibusiso. Kunezinto esithola okudinga ukuthi siyoyicela. Kunezinto okufanele ngabe sinazo kodwa ngenxa yokuthi asiceli. Asinazo. Kunabantu okufanele ngabe Tsindiso banamakhosikazi bashadene. Kodwa uthola ukuthi bayinsizwa bahleli lapha ku-worship team. Bahlela ufanele ngabe lo muntu useyile uNkulunkulu ocela umakoti. Akamceli nentombi ngomjana. Uma ungacela uzohamba endleleni uzohlangana nembila ayithutha iholwa emhlophe phambili. Kanti lo makoti onaye awumcelanga, lo mkhwenyana onaye awumcelanga. Umgrephile nje ezihambela umgrephile. Kunezinto ezinhle eziyiquality esingayifumani ngenxa yokuthi asicelanga. uJesu uthi celani khona niyokwenza njani niyophiwa. Abesethi ake ubaba engathi ingane yakhe mayicela isinkwa ayinikele bazalwane iBhayibheli yafunda ayinikele. Uma icela inhlanzi ayinikele. Manje ngifisa uyibheke wena unako yini oyiphethe esandleni. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu wayedalele ukuthi uthole inhlanzi. Kodwa njengamanje uphethe inyoka. uNkulunkulu wayedalele ukuthi uthole isinkwa. Kodwa njengamanje uphethe itshe. Njengoba uhamba ushaya abazalwane nje yiki isipho sakho asithola. Manje uhamba ugada ngama abantu abakuqongqotha abantu. Ayikho into ozoyenza ngenxa ukuthi wani kwayona ngoba ucelana. uJesu ngeke kwenzeke. Entsindisweni ihamba kancane ufundisa abantu ngokucela izinto nangezinto ezithile. Ngenxa yokuthi sihlala kakhulu kumoya kodwa ungasisizi financial. Kodwa izinto kufanele siyicele. Ngicela ke ngibheke ngifundele uverse 1 sifundisa umfana wami. Ulethe ngizokade sidle izolo siyofika abazalwane siyofika ingane yakwaZulu uMroza. Encane kanjani 19 years. 19 years old. Uhambile abazalwane lewagula uzalo kodwa bazana. Wavele wagula ingane yavuka inyawo noma imlenze
yaqhakela waqhakela lenze yonke ingane wacacula akusahambeki lenze yafala wonke suka lana uthi ngishisiso waphukumana isisu sangaka into ongayi-understand ukuthi ngizaphukumana isisu sami ngake ngasuka la ngaya eRoma ngacela siyokukhuleka wahambile besimfihle lo ngisuke nje la ngiyekene eRoma wahambileke bathi simfihle isorebhu kodwa akangikho lapho la ngikhona mina ekuthini kunentokazi engiyibonile la eBhulu ngoba sengiyabona ukuthi cha ngoba amehlo omfana wami avalekile into sengizoyenza ngoba ngiyabizwa endaweni ngiyongcwaba sengizole ngiphosamele sekuyomukela-ke mfana womtsindiso noma ngabe ngifika nahlobo luni ovele wamukele nje ngoba manje ngijahile ukuthi ube nomakoti ukuze ugcineke ukholwa ugcinwa uma ungasena amakoti kuzocaca ukuthi ngelinye ilanga uhlangana nentombi inhle kanti la ngaphandle hlangane nembi layithu khona-ke ngiyibonile lapha ya intokazi amazinyo amanye awasekho akufundeleke kufana kuvesi 1 qala kuvesi 1 ehle nayo siyafunda bazalwane uMshumayeli chapter 11 soqala kuvesi 1 verse 1 Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba uyakusifumana emva kwezithuku eziningi yabela bayisikhombisa ngicela ungiphindele futhi verse 1 khona wakho Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba uyakusifumana emva kwezithuku eziningi Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba lesi sinkwa uyosifumana emva kwethu eziningi. Okay, asithatha indishi sibeke la bazalwane. Bese sithatha ulufu wesinkwa sufake la emanzini endishi. Kuzokwenzekani esinkweni bazalwane? Sizokwenzeka. Sizoba amanzi siphele. Ngeke usakwazi ukusidla. Ngamanye amazwi thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi uyosifumana izwi lithi kodwa leso sinkwa uzobuya usifumana uzosifumana kanjani shabalele awuphindele leyo ngathi ukuthola umakoti omhle kanje ngamazwi verse 1 Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba uyakusifumana emva kwezithuku eziningi uyakusifumana emva kwezithuku eziningi cabanga mina ngikhuluma ngamanje ukuthi masingasifaka isinkwa emanzini sizobhidlika siphela kodwa lithi izwi lenkosi emva kwezithuku eziningi isinkwa sizobe sihlele emanzini wena uzosifumana siyobe singasekho leso sinkwa kodwa into ozoyifumana emveni kwethuku eziningi umphumela wesinkwa osiphumele ebusweni bamanzi. Haleluya. Nibona bazalwane? Ile uma wemukela lezi zinto eziqhamukazi umphumela wesinkwa owasiphosa emanzini. Mina ngikhulekela lithi kuthiwa phosa isinkwa ngenhla kunesisho uyasazi nomndana. Phosa isinkwa ngenhla kuthi uyohlangana naso kuphi? Kusho ukuthi izwi lenkosi lento eliyikhuluma ikhona nasesintwini. Uma ufuna izinto kukhona into ecela kuNkulunkulu ezinye zezinto bantu abami azitholwa ngomthandazo kuphela. Udinga wenze ningadukiswa befundisi koma YouTube nabo TikTok beshadile
kulungile uma awushaya mephuma la ugibela imoto enesonto emhlaba uyanikela uyayenza inkonzo uyayigcina ishu uyanikela abese busiseka kodwa inkinga kuba sengathi angahola ibandla ngepropaganda yamanga thuma ufika usifake emanzini isinkwa bese uyakhohlwa amanzi enza umsebenzi wawo kulesi sinkwa sithambise noma besiqine kangakanani amanzi adila nesiko sifakile kubo kuphela wena usuhlukene naso uma uthuma umnikelo wakho ucela kuNkulunkulu unike uhlukane nalo bese umoya ngcwele adile nalo umnikelo wakho wena emveni kwensuku eziningi usuthola umphumela walo mnikelo wenziwe verse 2 yabela abayisikhombisa nabashiyagalombili ngokuba awukwazi ukuba okuyaba emhlabeni mima yabela abangaki abayisikhombisa nabashiyagalombili yabela abayisikhombisa noma bathi ngamanye amazwi ipha kulelami umusho lithi ipha abayisikhombisa isabelo sabo kanjalo abayisishiyagalombili ngokuba awazi ukuthi bubibuni obungahle behlele umhlaba ilambu umusho leyo ufuna yona ubheke uthi leyo okay elakuthi yabela abayisikhombisa nabashiyagalombili ngokuba awukwazi okubi okuyaba semhlabeni ukusho ukuthi kulungiswe nje umehluko lapha ekwabeleni nasekupheni leli liqonde kahle lithi yipha kubalulekile ukuthi umuntu ube ne-target yokuthi umuntu uyaphiwa ingakho ngolenganitshela abazalwane asikuthi ukubamba inkolo yamaSulumane ngokucela iSulumane ngolesine mawuya lapha ngaze phela wasePhaithani ngaze asethemini lesikhathi ngisebenzela khona ngolesine kunesitsha leduze kwethi sasiba no 5 cent ngalesi sikhathi kungena abantu bakwazi lentoza khona bangene abakhuluma lutho uthe fika nje nangu lo uhlelele ethile uthe nalo akakhuluma lutho uvela athatha mlike adlu kancane bayihamba idolo baze bayiqede idolo zamaSulumane uyapha wazi ukuthi uma ngipha noma kanjani ngizovuna ingakho ke makuqhamuka nje bese dispense entsha noma imoto ekhona ibawo best balwa amaSulumane ayabelungu amaSulumane ahamba ngisho izindlu abahlala kuzona ziyahlula izindlu zabelungu amaSulumane ahlala endlini best mfihlo nje umnike thina siyangoqa thina ngesikhathi singodola singoqa uNkulunkulu angoqe naye nesibusiso funda verse 3 uma amafu egcwele imvula ayayithulula emhlabeni futhi uma kuwa umuthi ngaseningizimu noma ngasenyakatho endaweni lapho uwakhona umuthi uyaba lapho ngamanye amazwi ukunikela kwakho upha abantu izinto uyanikela ebandleni upha abantu izinto yakho umuntu nje uyamupha nje uyapha ugcwalisa amafu imvula yebusiso kuwe kuyothi ngesikhathi esinzima emhlabeni kungasekuhle amafu owagcisha azodedela imvula yebusiso zehlele
kuwe uyobusisela abantu behlupheka ngenxa yokuthi uye wagxisha kunezinto zimnikelo yakho o-installe lapha emafwini phezulu wayipakisha yahlala amafa ibamba thula wena uthi wayi ngingabusiseki nginikele amafu asayibambile thula wena ukhalela ukuthi bekufanele mina ngiyayiphiphisha umabuzi ngiyanikela mina no amafu ayazi ukuthi asiyafika isikhathi wena ubona isikhathi samanje kanti amafu ayibambile imvula thula lisike kuyothi ngesikhathi esifanele amafa idedele when utali wayi ngingabusiseki wayi no lethi umunikela umupha abantu ubusiza abantu uyazibeka le isizulu sithe thala uzibeke thala lapho khona kungelula khona ukuthi abantu bafinyelele khona into yakho ibekileyo ngesikhathi wenza lezi zinto nangu umuntu uhluphekile ingane yakhe ayinayicathulo uthengele ingane yakhe icathulo ngesikhathi wenze njalo Ntomela uyabeka wena lapho uyapakisha emafwini no ungakhathazeki wena mawubona ifuli uthi lidlula nebusiso zakho elakho ifulness kukhona kade becele kuNkulunkulu ukuthi siyafanye amakhaza siyafa imvula Jehova awudlulisela amafahlakazi eqhamuka imvula uNkulunkulu wafudluza elakho ifu eliphethiwe isozemvula yes akulona lakho lelidlula ethele abanye uyothi ngesikhathi esifaneleyo liqala amafadedele imvula yini emhlabeni ize kuwe uyothi wawuthwalile kanti no uthwalanga inkinga yakho wapha basweleyo ngiyakutshela boneko umuntu osandla sakhe siyapha ngeke lale kahle angangabinayo kodwa ngeke lale kahle Jesus ngeke kwesinye isikhathi uNkulunkulu ubheka ukuthi unikela kangakanani njengoba ubona ukwazi ukuthi nilale ndlile nezingane indlela nawo ophangayo uma ungasukhuphula izinga lokupha izoqala manje inkezo yakho noma indebe yakho faka obeka khona ukudla iqoma lakho izawuqala manje lichichibe ngoba nawe lapho kwisitolo sakho samafu usuqalile wakhuphula izinga lokupha injani qhubeka mfana mfuni verse 4 onqaphela umoya akayihlanyela obheka amafu akayivuna awuphindelele livesi onqaphela umoya akayihlanyela obheka amafu akayivuna mingakanani imimoya ekhona namhlanje eshaya imnikelo mingakanani imimoya namhlanje eshaya okweshumi onqaphela umoya loyo muntu akayivuna lutho akho lutho nje uwensenambe emsebenzini mawuhola imali kube ngathi khona ovela samwena qaphela umoya awukuvuna lutho ngeke sakho nje ukuthi uqaphela umoya uyasebenza kodwa ayikho into ozoyivuna ngoba uqaphele umoya wena uyewabheka umoya ukuthi mawunje umoya
mangithi ngiyatshala namhlanje ngeke kulunge ngenxa yesimo somoya lithi akayivuna ke lokho noma isimo sinjani tshala musuqaphela umoya funda khona verse 5 njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi iphi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo kanjalo awuyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke abhaliwe yini leBhayibheli njengoba ungayazi umphindele mfana wami njengoba ungayazi njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi iphi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo imake mfana wami ukhona ongasho bazalweni umoya indlela yomoya uhamba la ukhona ongasixoxela ukuthi amathambo enganeni abumbeka kanjani esazi lithi iBhayibheli njengoba ungayazi indlela yomoya ukuthi uhambaphi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhuleleyo bese lithi kunjani iphindile njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi iphi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo kanjalo awuyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke awuyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke abanye bathandazela imishado kanti uNkulunkulu akabanikanga imishado kwamanje ukhona umshado kwilist kodwa uNkulunkulu ufisa uqale ngomuzi ufisa uqale uyosiza loya khona omunye umuntu ohluphekayo ongamalini izulu uNkulunkulu ufuna nje uyothenga ingodo nothayela umakhele umjondo lomuhle ingane zakhe zikhombe zithi kusekhaya ungenakho wena awabusise kodwa uqale ngaloya ngoba lithi iBhayibheli imisebenzi kaNkulunkulu angeke uziyazi angeke ungaqonda imisebenzi kaNkulunkulu oprofessor abongonkulu bahlala behlaziya bayabahluka ukuthi bathola ukuthi yini edala ukuthi uJesu singakaze simbone yini edala ukuthi umoya ingcwele engabonakala yini edala ukuthi sibakhonze kangaka sikhonze kangaka uNkulunkulu singakaze simbone yini edala lokho bahlulekile kodwa bakutshela kwaqondo uNkulunkulu ukuthi indlebe yokwenzani senses of what indlebe yokwenzani ikhala nathula anozama senses kodwa abakwazi uveza ukuthi yini edala umuntu axhumane kangaka noNkulunkulu lento edala ukuthi makhamuka abantu bethi siyabulala phika uJesu ukuthi ngiyazinikela ukubulala awuwazi umoya uyabona nje la usihlobo ethola umkhwenyana eshaya bese kuqhamuka igebengu zithi uphike noma ufuna singakubulala angakhula ijuba amshiye phansi ngeke avume nawe kodwa message ngacaba ngane zami sizosala noba basala bamulala abantu baba wabo Nkosi awushiye bese abanye awushiye akakwazi ukuyinikela akakwazi uthathe umulaleli imisebenzi kaNkulunkulu akekho oyaziyo uyabona njengoba ngibona nje bazele kumfundisi unezinto zikaNkulunkulu engazazi ingakho mangifunda iBhayibheli ngifunda usuku kade ngaqala ukukholwa abazalwane kade angayiqedi le ncwadi futhi ngeke ngize ngiyiqede boyishiya ngami angayiqedi kodwa ngitshela ngakho la okula ezwi lenkosi engingakwazi ngoba iBhayibheli libeka ngokusoba ukuthi uma thina sikholwa
sisizwa umoya ongcwele kubona konke sikwenzayo. Ngamanye amazwi umoya ongcwele ufunda ivesi elilodwa alivula limnweba linezele libe izinto ivesi nje elumusho owodwa ngeke uqede amahubo nje anezahlukene ngakunkulu kwakhe. Uma waqedile ngiyazi mina ukuthi usuke ungasazi ukuthi uqale wathini. Sizomoya ongcwele funda qhubeka. Verse 6. Hlanyela imbewu yakho kusasa, ungaphumuzi isandla sakho nakusihlwa, ngokuba awazi ukuthi yiphi eyaphumelela, yilena noma yileyo. Noma umfana lithi hlwanyela inzondo yakho, lithi nalithi hlwanyela inzondo yakho, hlwanyela umona wakho, hlwanyela umncishana kwakho, hlwanyela ukuthakatha kwakho, uhlwanyele nokufeba kwakho, hlwanyela lithina lisho njalo libane izinto ezithandwayo abantu lezi. Mawubhekisisa kahle ave lisho ukuthi hlwanyela uzuxhume ngisho, hlwanyele lokuxhuma izipho alithi lapho indaba yenzipho. Cishe khona zize zime ngathi lezi ukhozi akumesha ifoni ukuthi qha ngathi ukhozi angikho lapho, kodwa nje ngibala izinto ezithandwa ngabantu. Aweka amabhala apha kukhulunywa ukuhlwanyela nophuzo lakho amabhala apha nojuxuza. Akekho uDJ kunohela. Cishe uzoba khona akwazi ngobika uDJ. Lithi hlwanyela imbewu yakho ngokuba uyazi awazi ukuthi yiphi yakumila. Phinda awuphinde lezi. hlanyela imbewu yakho kusasa, ungaphumuzi isandla sakho nakusihlwa, ngokuba awazi ukuthi yiphi eyaphumelela, yilena noma yileyo, noma ziyakwa zinto zombili ngokufanayo. Ngikhona kancane. Uhlwanyela isandla sakho ungaphumuzi. Nganikela kusibani kwangenzeka lutho. Nganikela kusibani ngaphinda nganikela kusibani kwangenzeka lutho. Ngoba benjalo nje laba bantu abastinji bafuna ukuthi bethi benikela bebe bezuza abantu. No. Ufaka isinkwa sakho emanzini ukhohlwe, lithi ngemva kwensuku eziningi uyozuza ngalesi sinkwa. Lithi lehlwanyela imbewu yakho, uyihlwanyele ekuseni, uyihlwanyele emini, uyihlwanyele ntambama, isandla sakho singaphumuli. Isandla sakho singaphumuli. Uyazi ngokunye ungajaha isibusiso esibona wapha asithandayo ngaphandle kwemali. Uzibonele impela usathane phakathi, ngoba umuntu esethole imali ufika khulekela imali. Manje uMose noma wanginika imali kokuqedile, uJehova mnika imali. Uyothi umuzo nemali enginayo kodwa yadingeka ubaba ekhaya. Wawuthi ucela imali sodinga nobaba manje. Angabe samcela-ke ubaba abese mheha ngemali. Athe fika nje noba kuwe ngemali abedlala imali ayishaya ibhuqe abuyele kumngaphi. Vele ngithi umuntu bungamcelanga uthola lithi hlwanyela imbewu ungaziphumuzi isandla sakho. Funda khona wami. Verse 7. Ukukhanya kumnandi yebo, kuhle behleli ubona ilanga. Bazalwane ukukhanya kunjani? Uyibone nje nasekhaya mabe kwa usikhathelo uchethi ngayo umsindo waba khona amakuyi ugesi. Ugesi mawumuntu. Kwekunyama. Unele uthi nje ba umuntu ephesha ujabulela ukukhanya. Ukhanya
akhumbule nokho nezinsuku zobumnyama ukuthi njengokuba ziziningi konke okufikayo kuyize. Hey. Phinda futhi ungifundele ivesi. Noma umuntu ekhona iminyaka eminingi makathokoze ngayo yonke akhumbule nokho nezinsuku zobumnyama ukuthi njengokuba ziziningi konke okufika kuyize. Njengoba usuphila iminyaka eminingi la nje khona abantu 19 abantu lawo bantu sebephila iminyaka eminingi bese ukuthi ngapha ngakuthina inkalakatha lezo gijima kwamashumi nathile eminyaka thina nje ngakho zingane zingiculela ekhaya ngempende yami zithi unangaka ifuna kathi 1 ngathi niyoqhatha nini ngozoqala kumina uthi 1 unabani una 1 ngoza ngizumeke ngilala ngoza ngizumeke ngilala mina sesifuna vele unqamlele nje uthi hayi Nkosi uyazi wena uthi mngale mnya mawuzokuthi ngina 1 una 2 una 1 una 2 we nashoni la ngoza ngilambe nibani niqhubeka ngibe ngidla mina ikheke la nina ngibe ngiqhubeka ngiyadla manje uzoyithini ngoba iminyaka eminingi ngiphila umuntu makazi ukuthi njengoba iminyaka yezipho ezimbi zenze konke kuyoba njalo khona iminyaka emihle khona iminyaka emimbi. Angithi nje last year ngithi last season ubonile iphezulu ukuthi kade ibhola la wonke amaklabhu abeyiphila bisha ayingenanga ngisho na top 8 akona amaklabhu angena azodlala i-top 8 aseyidlalile sekusele i-final ayingakhona ingaqali ungabikho top 8 yake kwabakho yangababikho futhi kuneminyaka nje ingekho top 8 kodwa kwamanje ikheza isekho yakho igushalazi zami kwakuyisikhathi sokuthi nakulesizini baba njengobhelepele sokuyisikhathi sayo sawusikhatha ngifuna ukuveza ukuthi yonke into inesikhathi sayo musujabu ukuthi mawunikela namhlanje uzozuza namhlanje uyazi ukuthi uzobona ukuthi impela